namhlanje lizobuya namhlanje Hamba kakuhle qala ngenene uqatso lifezile lichilo igwitsho mbukeli ngoko sigena siqabadula kwiyure yokugqibela yenkqubo namhlanje uzawuthi kangoku ke ngalomzuzu sibethe sagaleleka kangangoko kodwa ke asikaqweli ungekafiki lamzuzu nalomzuzwana wokugqibela okanti ke elinye lamanqaku esithetha wajonga isihaka kwiphondo laKwaZulu-Natal ivakalise inqalabo ngokubulawa koceba njengokuba ke sele kusondele unyulo lonyaka ozayo ewe kaloku isendim lo umadlongothi mazipha umamshukuma Mbukeli singeneko lokugcina ncike ihora njengamanje lapha ekhaya Jikelele sisebenza nje Nkosi yami hawo siyayihudula inhliziyo zantsontsotha sibheke umshophi owehlela abantu basemnambithi KwaZulu-Natal ngapha sikhalela umbongeni ngema oshone ngokukhulu ukuzuma ethathwa ingozi yomgwaqo ephuma le elusikisiki esifundazweni iEastern Cape igama lami nguNonxolwa kwaMwali ihlabangana limhlophe qwa intokazi yale ondini ngase sishamthetho sesifundazwe esidala ake sibheke indaba ehamba phambili kuleli hora Sangihamba ngokomishna ibobu aroshet obhekesa lotion shoes baby Akasekho emhlabeni umsunguli womdlalo wabanedumela ngisho emazweni omhlaba iSarafina umbongeni ngema ungema ubandakanyeke engozini yemoto ebuya eEastern Cape Izwe lilale ngezindaba ezishaqisayo izolo ngemva kokuzokala kweindaba ezithi ayisekho emhlabeni ingqalabutho yomculi umdlali kanye nomqondisi weshashalazi kanye nomsunguli womdlalo owaba nedumela kuleli izwe iSarafina eyaba yidumela nakwamanye amazwe umbongeni ngema Istatimende sithi ke ungema ubandakanyeke engozini yemoto ngesikhathi ebuya emncwabeni elusikisiki esifundazweni Eastern Cape akuyena ke kodwa beshayela lenqola yomlilo ungema wazakhela igama ngeSarafina iwoza Albert kanye neculo elithi Stimela Samsa Sezola ingoma eyiningi ikangema mbukeli izixoxa kakhulu ngokulwa nombuso wobandlululo njengalena ethi nje lizobuya lelizwe lala ntusi yenkomo lapha ke ohlelweni ekhaya Jikelele solokho nje sikutholela kabanzi ngokwedlula emhlabeni kangema siphinde futhi nje kesixoxisane nabantu abebesondelene naye Our hearts are bleeding. When it is true that death strikes when least expected. It was I did not see this one coming. And what a sad way to end 2023. It's unbelievable. Mbongeni was cream de la cream of the arts. I think his achievements were beyond measure. You could not just define Mbongeni as only a writer or a guitarist, a composer, a choreographer. I think a Grammy Award winner. I think we're talking about an internationalist here. But what a loss for the country. Kulindeleke ukuthi kwengezwe isibalo sethimba labahlengi nabezimo eziphuthumayo eMnambithi enyakatho yeKwaZulu-Natal kulandela ukuhlasela kwezikhukhula kule ndawo elizolo lishone kusaqinisekiswe abantu abayisithupha ukuthi bashonile kanti bekusanyamala abayi12 Imindeni eminingi eMnambithi saloko njalo inethemba lokuthi ingase ibathola abathandiweyo babo njengoba sazi ukuthi ke ensukwini ezidlule kube nezikhukhula endaweni lezi ezishiya emphakathi omkhulu omningi endaweni ukhala kakhulu njengoba amanzi ayedla izindwane athatha izimoto kwalimala namakhaya kanti eduzane kwami nje sinaye ilungu lomndeni lapha masibonga kakhulu isikhathi sakho sacela usipha amagama akagcwele uthusile Mthembu Mama Mthembu kafushane mhlambe nje ngesigameko sesisosukini mhlambe nje banamhlanje kungolesithathu isigameko senzeka ngesonto mhlambe umndeni ukuthatha kanjani konke lokho nokuthi obani labe abani lahlekela Umndeni usiphatha kabi ngoba silahlekela ngoba abantwana umntwana bazulu abawu4 nonina noyise ababili nobhuti ababili usiphatha kabi lokho emndenini singaba wamthembu sihlale nabamsimanga Masibuka ukuthi nisaloko njalo nizoqhinqa lapha ngethemba lokuthi bazothola mhlambe kukhona enikwaziswayo ukuthi kuzokwenzekani Bele ngangazi asisiluthi bathe nje sazoqhubeka nokufuna ukuthi siyabathola yini abathandiwe bethu mhlambe kutheni amathimba azosesha bathi bazowaqinisa nokuthi bazowakhulisa inamba ukuze kwazi ukubhekeka indawo ende
bathi bazowaqinisa ukubheka ukuthi basitholela nini abathandiweyo bethu. Akukho esikutholile ngokulekelelwa abelungu amaphoyisa ngaphandle kwalaba esibafice emotweni laba abathathu ikade behamba ngayo leyo moto leyo. Angibazi ukuthi abawaba ngoba lo owami uyise njoba kumanje nje asikakamtholi noyise babele balahleke ngaso sesikhathi semvula leso bethathwa imvula uyise wakhe ubani sibongo lemfana umsimanga bele lahleke ngaleso sikhathi leso kuze kuba manje nomntanakhe abatholakele. We want to appreciate the efforts by the provincial government. They provided all the teams from Maritzburg. There were teams from Maritzburg, there were teams from Newcastle. We are hopeful that they are still going to add more because in this situation we also need those with the sniffing dogs. We need every resource that is available. Umsebenzi kwisibhedlele saseMathikwane kwiphondo laseMpumalanga uye waphazamiseka emva kokuba imvula ichabalalise amanye amagumbi onyango. Ngaphambili ke uluntu luvakalise inxalabo ngemeko yesibhedlele kodwa urhulumente uyibethisa ngoyaba. Eyinsukwini ezedlule lesi sibhedlela bezivuza ngenxa yemvula njengoba sezigugile nje kanti lokhu kube nomthelelo omubi kwabagulayo naseyinsiza zokusebenza zaso lesi sibhedlela okubalwa kuzo ama X-ray kanye namakhompyutha. Ingubo zokulala izona ezisetshenziselwe ukulawula amanzi agcwele phansi esibhedlela. Inehawu esifundazweni eMpumalanga ithi uhulumeni kumele angenelele ngokusheshsha. Kana ngokuthi isibhedlela siyavutha. Uma sivutha sinjena ma patient alele emandini even ma file e reception athambile, ma computer athambile, size sabakhipha ukuthi basebenzele ngaphandle. Igule ikhathezekile zithi isibhedlela sibhekene nenqwaba yenqinamba. Sifike ekseni nyalo sekushaya bomathuthu asikaze sathola i-service. Ngenzaba yani kunemvula namuhla enebanda bakhona ukusebenza. Owengamele zempilo ezifundazweni eMpumalanga uvakashelele lesi sibhedlela uthi bazodumela onjiniyela ukuthi banakekele lesi sibhedlela njengezivumelwano sesikhashana ngoba isikhungo sesigugile. Akusinyo yonke indzawo la kuvuta khona sizovala la especially la OPD nangale pharmacy la sibone khona ukuthi sidinga ukuthi sivale nala ngasebantwaneni ngivale fast so that kungalike and then ku long term sitawubona ku next financial year. Kusenjalo amalungu enehawu asabse ngokuthi azoyeka ukusebenza uma lolu daba lungasukunyelwa ngokusheshsha kanti imvula kulindeleke ukuba iqhubeke insuku ezimbalwa izayo. Kubhubhe amakhosikazi amathathu kwiziganeko ezohlukeneyo kumatyotyombe iCaleb Muthabi eBloemfontein. Xhekozane lamashumi-34 ubudala libhaqwe kumngxuma wendlu yangasese ngobusuku bangaphambi kweChristmas kwaye umrhanelwa sele ejulwe ngaphaya kwezitixo. Kwesinye ke isiganeko kubulawe umama nentombi ekholeleka ukuba bagalelwe ikhefu ze omnye wabo waqhwitshwa. Utsidi Somphase oneminyaka engama-43 ubudala uzogcinwa esitoksini kuze kube umhla zintathu kuMasingana. Usolwa ngokubulala usina Bankisi isidumbu sakhe esitholwe emgodini wendlu yangasese ngobusuku obandulela uKhisimusi. Amaphoyisa afike endaweni yesigameko athola ukuthi lo wesifazane uhuduliwe ukuze ayolahlwa endlini yangasese. Umndeni ukuthola kunzima ke ukubhekana nalesi simo. Affectile kamkhulu. Uthi kumphatha kabi ukuthi udade wabo akasekho, akazi ukuthi uzothi webani asabelephi, kwazise obemnakekela. Kusenjalo kwesinye isigameko kutholwe isidumbu sikamama obeneminyaka engama-91 ubudala kanye nendodakazi yakhe ebeneminyaka engama-66 ubudala. Imiphumela yokuhlola kwezidumbu iveza ukuthi umama udliswe ushevu kwathi indodakazi yakhe yaqinywa. Umphakathi ke unxusa bakwaSidlodlo ukuthi basebenzisane nawo. Yona into yecrime ikhona ekuhlaleni, asinawusho ukuthi ayikho kule ndawo sihlala kuyo. Ikhona sihlala sisilwa nabo bonke abantu abaphula imithetho. Le mokhatlo wa yanyatsotsi
uthi abaphephile bengamalungu omphakathi alwisana nobugebengu futhi bayafisa ukusebenzisana namaphoyisa. Amaphoyisa aphume inqina yethungatha umsolwa oyamaniswa nalesigameko. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke nisahlanganyele kanye nathi. Indawo ebonisa imidlalo yeshashalazi yezingane ebizwa ngokuthi ubumba yasungulwa uLindiwe Mzolo ngonyaka ka2004. Le ndawo ke mbukeli igxile nje eqinisekiseni ukuthi icija izingane ngamakhono ezobuciko, ukudansa, iballet, ukulingisa kanye nokuxoxa izindaba. Ukuqonda kabanzi ngomsebenzi walesi sikhungo semukela ke umsunguli waso uLindiwe Mzolo. Lindiwe sikubingelele sisikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Ngiyabonga sanibonani. Sibonge kakhulu bandla ngesikhathi sakho. Ngiyabona lapha yana ke siqale nje ngokuthi waqoka ukuthi uzogxila emidlalweni yeshashalazi ecija izingane esasencane. Yini mhlambe into nje eyakufikela emqondweni noma yakwenza ukuthi uthathe lesi sinqumo? Ngicabanga ukuthi kukabili, ngicabanga ukuthi kungikhethile. Nami ngabuye ngabona i-need yokuthi mangokwenze. Ngoba uyabona abantu la uphila khona mabasewazi umsebenzi owenzayo. Bazokokota ekhaya umntanami ngibone TV wenza ukuthi umntanami ungayenzani ngomntana yeah. So njengoba bengilibele ngibhizi ngenza ama play abantu abadala ku theater ngabona futhi ukuthi izingane azikho kwaba i-question enkulu kimi ngoba uyababona mawe ekhaya lapha emgwaqweni they sing baya dance bayenza lokho ukuthi they need this bayayidinga lento i-platform yeah ngayibona i-need and having a daughter ke nako bayithanda ke balay mama ibukile lapha libele buki TV yenza konke lokho nako ke kwangigqugquzela lokho ukuthi yazi na uthi ngiqale something yeah so nje mhlawumbe uma ngabe uqala into enjengalena uqalaphi? Mina ngathi bengine background ye contemporary dance. Yes, and then I was approached by a coach yam uKhalidi Bakwana ukuthi Lindi we looking for people abane background ye contemporary ukuthi sizoba trainer to become ama ballet teachers, ballet coach and then I jumped into it. Yes, ukuthi hayi nakho ke bengilindile. Nakho ke bengilindile ke and then ke ngaqala ke ngiya kuma daycare centers ngiyenza ama extramural lapho while I was still learning ngiyenza theory and practical ke and then I started ke ukuthi ngibe ne class lami ke manje ngama Saturday opening my own class ke labeza khona eBapedi Wall every Saturday to train to bafika ngobuningi babo masabeza ukuthi sekuvula indawo la sebezofunda khona iballet I'm sure bayafika bayafika bayayithanda noma ngihamba nabo mhlambe kwenzeka sihamba abachintshanga impahla uzobona sizawumisa kuthathwa ama number bayayithanda kakhulu futhi ngibancedile ke ngoba into rare elokishini into rare elokishini and you find ukuthi baningi bayifuna lento but abazi ukuthi bayithole kanjani nanokuthi I think isikhathi esiningi kuba nalomqondo ocanga ukuthi iballet iyabiza expensive yona ke expensive ngoba involve into eyiningi but we try to minimize ama cost as possible yes kuze abazali bezokwazi ukumelana nawo bazokwazi ukuthi bamelane nawo manje uqinisekisa kanjani ukuthi uyayicija ke nokuthi lezi ingane ngempela ziyawathola lamakhono ukuthi nje ukufundisa izingane ezincane ukuthi no step this one this step like I'm sure kuthatha ukuthi ube ne patience Yazi ukuthi usebenze ngingane kokuqala nje imeli ube nothando lengane and futhi imeli uz understand ungafuni ukuthi zona zi understand wena qala wena you must understand ukuthi abantwana abanjani what I do ngibiza ukuthi siyadlala while we working yeah ngoba bayashesha ukuthi baluze iconcentration so mele ngenze kube kusamdlalo kanti kuyasetshenzwa uyayibona leyo nto leyo nanokuthi yena ubona kanjani ukuthi ke kulezi izingane ezu10 enginazo lolu hlobo lomdansi ngizomdansisa lona lo ubahlonza kanjani? Okay ngiyaye ngibavumele ukuthi umntwana abe yinto ayiyo ngimvumele ukuthi ngithi ngibonise wena okwazi ukwenza okwenza ekhaya I freestyle whatever you do umbona nje safika umntwana
First day nje uyambona esafika ukuthi lo kusimo sinjani vele ubelonga la uyambona lo ukuthi ayi cha uphoqiwe ukuthi makabe la kulula ukubona uthando lwakhe alukho kulento futhi uyayibona ukuthi ibhale ibhora kanjani it's a quiet spot iclass mele ukuthule so uyashesha ukumbona ukuthi hayi cha angeke aze alunge and ne flexibility yomntwana uyayibona ngoba akahambi ngokuthi unomzimba omkhulu or unomzimba omncane nobe nomzimba omkhulu bayakwazi ba flexible because it's all about the flexibility of the body you can see ukuthi ibody yakhe ayinayo that kind of flexibility. So iziphi ke nje ingqinamba ongathi uhlangabezana nazo phela ngiyazi ukuthi hayi cha uyibambele mathupha wena msalofu yazini I challenge le is not by choice asukuthandwa kwami ngiyafisa ukuthi ngempela ukuthi kube nabantu engisebenzisana nabo okungekho lula okwamanje but bakhona engisabatholile because somehow kukhona la ibusiness safara khona umuntu eqinisweni ngeke ukwenze konke ukodwa kukhona lokho okuzoleka kanti kube kukhona abantu osebenzisana nabo bokuzobalula administration side and marketing side kuningi nje okudingekayo ukuthi yonke into ihambe ngeflow ethize kodwa ngiyathemba lokho kuzolonga nokungabi nama funds funding iyadingeka kakhulu to run such things then you'll be able to employ people lowazi ukuthi usebenza lokho and they will be paid at the end of the day but if funding mayengakabi kahle kuyaye kube inkinga. Yipi iminyango I'm sure like iminyango yipi iminyango mhlawumbe engakwazi ukuthi isize ama initiatives afana nalawo like ama department mhlawumbe ngakhala kuyo kuzwakala sine National Arts Council sine Department of Arts and Culture ziningi nje ngingazisho saningena ngqongqoza yini khona sesike sangqongqoza mara kwenzeka past I used to get funds but now lately kumanqinga uyabona nje ne-economy simo sithi lapha eNingizimu Afrika sonke sidonsa ngegiyelphana hayi kushibile manje odadola abake abenza ibhaley kuyathatha isikhathi esingakanani mhlawumbe ukuthi ena ubacije uzuboneke manje ukuthi yabona ke manje hayi sebeshayite ecokeni kona kuyathatha isikhathi ngoba isyllabus ne we have a year syllabus futhi mele uthi at the end of the year ke bayenze iexam we exam them and then go to second level third level so I think imabase ku level yes2 kula so ubona khona ukuthi kuyiwapi la itechnique yangena manje so then we start ke ukuthi senza ama ba invite abazali ukuthi babe exposure bababone nabo bajwayele iaudience bajwayele iaudience before going to the main stage bajwayele senza ama competition nje mini competitions ukuthi nje bajwayele nje ukuthi bayabukwa manje kungene emva kwaloko ke sibonga kakhulu singomsebenzi wakho omuhle bakithi odade oqhubeka nje nokwenza umsebenzi omuhle ayizovuleka leminyaka le kade ukhuluma ngayo zonke izinto izohamba kahle yabona sothi mase sibuya ngesinye isikhathi sengithi ngiyakuhlola hayi ubusungitshela olunye udaba uthi hey sisixoxa yasaba right dan sibonga kakhulu engathi ungaqhubeka nje wenze umsebenzi omuhle siyabonga kakhulu ke mbukeli lowo ke besixoxa naye sixoxisana mayelana nokuthi nje umsunguli wesikole esifundisa izingane ibhaley ukulingisa njalo ungalinge ukukhathazeke mbukeli ukuthi nje sesivele sakhuluma ngento eningayazi nje moyeni kwaphela kanjalo cha zikhona ke bakhona odade bangabe sibuya ezitolo abazobe sebeshaya into ecokeme besikhombisa ukuthi yini into abayifunda lapha njengamanje kasiqwede lo siyabuya emva kokhefu.
certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay, keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. They looked up and saw a star. Yeah. Lizobuya namhlanje. Lizobuya namhlanje. Yebo ma. Yebo. It's about the sweat, the blood, the spills. Mbukeli izolo silale inyembezi zigcwele amehlo sishaqekile futhi ngemva kokuzwa ukuthi iguqile ingqalabutho yomculi inkakha yemidlalo yeshashalazi kanye noma kade bona umlingisi ubaba uMbongeni Ngema intusi yenkomo njengamanje ke mbukeli sixhumana ngocingo nelungu lomndeni wakwaNgema uNhlanhla Ngema Madlokovu asikubingelele sikwamukele ohlelweni sibonge kakhulu ngokuthi nje usinikeze isikhathi nokwazi ukuxoxisana nathi kulesi sikhathi esinzima kangaka. Ngiyabingelela kuseni. Siqale nje nangokwedlulisa ke amazwi enduduzo ngokwedlula emhlabeni kwelungu lomndeni wakwaNgema ubaba uMbongeni. Ngiyacabanga nje ukuthi nithuke kwaphela nasozwaneni amandla uma nizwa lezi indaba. Niqemeke udume lwengozi. Ayisi thuke kakhulu namanje nje kusekhona le nto ukuthi umuntu akakathola ngathi uyathumupha usazovuka. Uthi hayi bo idumele ukuthi ilazilali leli phupho lengozi yenzeka ebuya emngcwabeni olusibisili e-Eastern Cape mase besendleleni ngiyacabanga amabeshe bathi kungapha ngakobhizana lapho yenguke khona lengozi okube yi-head on collision balimala kakhulu kodwa yena le wayeselimala kakhulu kunabantu ababili akade ehamba nabo. Yebo. Bathe mabesukale laba abama-paramedics sebebaphuthumisa esibhedlela kuthiwa-ke yena-ke akabange saphumelela ukusuka esibhedlela. Awubakithi kwaze kwabhlungu sishaqeke sonke inhliziyo zethu zibhlungu kakhulu ke ngalomshophi othe wavela. Madlokovu uNgema ube noxhaxhake lwamathalente amangalisayo aziwa naphesheya kwezilwandle. Engabe nje ube umuntu onjani ekhaya? Ekhaya umuntu onothando kakhulu. Ubukhosi nokuthi lo muntu unesithunzi ekungaka emhlabeni wonke ngoba ekhaya ebeba very humble kakhulu ebeyimela lapha ekhishini beyena obamba amabhodi mangabe usuku ufikile nje umvakashele akathumeli umuntu ubamba yena amabhodi enze so ukuthi uyakuqhekela kuyahlalwa kuyajatshulwa uhlale exoxa amashaya kube mnandi ebeyilowo muntu nje othanda abantu ngenye indlela. Hayi nathi lapha Madlokovu wakwasivakashela kuMadlokovu lapha e-studio sahlala naye ngahlala naye nje wayexoxisana kanye nami kusukela nje ngisayomlanda ngoba wayekhona mangabe ke uze lapha ke indabeni zethu bake bathi uqale bakuphophothe eqale ngale makeup room ngisayomlanda nje khona ngiyozazisa kuye wangemukela ngemfudumalo ngiqhaqhazela ngesaba ukuthi phela ngizobe ngikhuluma nobaba obaluleke kangaka kodwa nje wangenza ngakhuleka ngahlala naye ngaxoxisana naye bengibona ukuthi umuntu onothando umuntu omnene futhi umuntu obe humble efinyelele ebantwini bengasiyo umuntu obephezulu eziphakamisile. Kakhulu futhi bengakhethi balala muntu noma ngabe ubani nomuntu ahlangana naye emgwaqeni umhlonipha ngendlela ahlonipha ngayo umuntu ohlele office eliphezulu.
Engabe nje emadlokovu mangahle nje ngibuze ukuthi mhlawumbe bekunjani nje ukuba naye njengelungu lomndeni wenu. Ngiyazi ukuthi ngiyacabanga nje ukuthi ngabe benigqaja niqhenya ngoba phela ubenza imisebenzi emihle kakhulu futhi aqala kudala ngalesi yasikhathi okuyilapho khona aye sebenzisa umculo wakhe ukuze kukhululeke abantu balaningizimu Afrika kuliwe nobandlululo. Impela besigqaja kakhulu kusukela ebunganeni ngoba wayeqala lento thina sasebancane kakhulu. Saze samjoyina nathi nesasasa ebelibona nathi kulapho sazi discover khona naye wa discover ukuthi kanti sinalo nathi talent wathatha wasifaka lapho emsebenzini wakhe. Umuntu nje onenhliziyo evuleke kakhulu italent ebelibona lihamba le kude emgwaqeni atshele ukuthi hayi lo muntu unetalent elinje kanje umuntu wabantu kakhulu. Usakhuluma nje ngalo ke italent nokubona italent ngiyazi ukuthi baningi kakhulu abantu abavulele iminyango abantu ababeke ebalazweni abayilokho abayikho namhlanje ngenxa yegalelo lakhe empilweni yabo. Mhlawumbe ungabona nje ukuthi umkhakha wezeshashalazi umkhakha wezigamabona kude nomculo kanjalo njalo bazizwa kanjani njengamanje bonke laba bantu mhlawumbe athe wabasizwa bavulela iminyango. Ngiyazi ukuthi bekuningi ama programs abenawo okufundisa okuqeqesha. Bashaqeke kakhulu abantu sizengathi sonke nje akekho umuntu okholwayo ukuthi ngempela lento iyenzekile. Kubuhlungu kakhulu nje kubuhlungu kakhulu ku-industry yonke as a whole ngoba phela silahlekelwe iqhawe elikhulu kabi esebenze imisebenzi emikhulu kabi. Sesithathe izwe lethu laseNingizimu Afrika sabe on a world map. Silahlekelwe kakhulu so nje kubunzima kusenzima kakhulu ngeenhlamba manje. Hayi madlokovu nje siyafisa ukuthi uNkulunkulu sengathi anganiqina anibophe ngebhande likamoya niqinise nikwazi ukwedlula kulesimo esinzima kangaka. Ngabe mhlawumbe isikhona imininingwane engakwazi ukuthi ke nisixoxele ngayo mhlawumbe mayelana nokufihla kwakhe kanjalo nenkonzo yesikhumbuzo noma mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi njengomndeni mhlawumbe nisahlangana nisazohlangana nithi ukuhlanganisa amakhanda. Kunjalo siswami sisazohlangana njengomndeni as soon as ke sekuhlangene kwavunyelwana ngalokho kuvunyelwana ngakho sisophinda futhi sikhiphe esinye statement esizosho ukuthi kuzohanjwa kanjani ukuqhubekela phambili. Sibonga kakhulu ke Madlokovu ngesikhathi sakho uNkulunkulu abe nani nje sengathi anganikhanyisela ke kube sekuthi ke konke okumele kwenzeke kusukela manje inhlelo zakho konke ngathi nje kungakhanya konke kuhambe kahle. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Umbukeli ke lo besikhuluma nayo ilungu lomndeni walapha kwaNgema uNhlanhla Ngema. Uzokhumbula ke mbukeli njengoba ngixoxisana nje kanye noNhlanhla ngimxoxela ukuthi uMadlokovu wakwafika lapha ekhaya Jikelele saxoxa naye. Njengamanje ke mbukeli nje ke sithi kubiyele emuva ke simkhumbule ngokuthi sibone lengxoxo engaba nayo ngesikhathi efikile la ngoJune 16 sixoxa naye. Bingelele sikwamukele sibonge kakhulu baba siyathobe ukuthi unathi namhlanje kuseni. Awu wazi washo kamnandi. Ngiyabonga kakhulu. Bayikubonga thina baba. Lapha ke ohlelweni lethu baba sajwayele ukubuza abantu ukuthi mhlawumbe uphuma phi kanjani kodwa ngiyabona ukuthi ngoba sikhuluma nawe namhlanje abantu bakuthokozela ukwazi ukuthi konje baba umbongeni Ngema uphuma kuphi. Ngazalelwa endaweni ekuthiwa kuseVerelem lapha ngaseThekwini. Ngase ngikhulela ke mase ngithi ukukhula ngaye ekhaya le enhlwathi kwahlabisa phakathi kwahlabisa noNongoma. Ayi ngakhula nezinsizwa impela zangiqeqesha zingishayisa nenduku. Ngase ngibuya kodwa ngizokhulela futhi kwaMashu naseSoweto. Lapho ke ngicabanga ukuthi lapha ngalo lokungeka khona kakhulu phakathi kwaseSoweto nakwaMashu ukuthi kube yilombonge Ngema uye namhlanje. Manje wabona nini ke baba ukuthi yazi nginetalent lezinto eziningi ngadidiyela ngingakhiqiza. Uyazi ngaqala ukudlala isiginci ngiseneminyaka u11 ubaba wayedlala isiginci. Hayi ke nami ke ngasithatha isiginci ngaphatanisa ngekhali kwakusekhona ama Beatles. Umsakaza sasulalela nje sasilalela umculo waphesheya ngalezo insuku kwaze kwaba khona noMahlathini nentombi zesimanje manje namahotela Queens nesibaya esikhulu isimanje manje ngase ngiba umuntu nje othanda kakhulu umculo ngangena kuwo
kwathi ke later on in life sengize Soweto ngasebenza no Gibson Kente nabo Ndaba Mhlongo yiba abantu abangakha kakhulu abo nabo Mabhunu Sabela yebo ngaqhubeka ke ngaze ngayibona sengenza iWaza Albert no Percy ngaya phesheya ngasebenza nabantu abafana nabo Quincy Jones abo Stevie Wonder bo Lionel Richie abo Kenny Gamble Leon Half ama OJs ngizothini Yey ay baba kuyabonakala ukuthi ena imikhiqizo yakho oyididiyelayo umculo kanjalo nezemidlalo yaseshashalazini ukuthi incike kakhulu kuyabonakala ukuthi kunomuzwa wokungathanda ukuthi umuntu acwaswe ngokwebala ingabe mhlawumbe izinto awuyibhala noma uyididiyela kwakukuzama ukulwisana nalesi sihlave sasisibi sokuthi uba uhulumeni obandlululo wawucindezela abantu abamnyama ngakhula ngisemncane ngiboshwa kakhulu ngakhulela ejele so kwangenza lokho ukuthi ngibe umuntu osheshe abe understand ubandlululo face to face ngoba ngaqala ukuboshwa ngisafunda isikole lokho ke kwangakha ukuthi bese uyazi umuntu lokho umfaka into ukuthi wena umnyama wena awulutho ngagcina sengumuntu othanda ukulwela isizwe semnyama ngaba nenhlanhla ukuthi at the time kwakusekhona abantu abafana no Steve Biko efunda lapha eThekwini University of Westville abantu abangi-influencer kakhulu kwi-black consciousness noma kase ngifike eSoweto ngasondelana kakhulu nomama Winnie Mandela okuyibona abantu abangakha politically kusho ukuthi nje I can say ngesilungu I'm a political animal. Yes, ayi baba siyabona ngempela. Hayi uyabona amaculo unobuchule nobuciko obumangalisayo. Futhi siyabona ukuthi nezingoma lezo osukuyikhipha zithintwa imizwa yabantu ngendlela eyahlukahlukene. Kunezingoma nje ezimbili engifuna ukuthi sizivakashele sizibone lapha bese sixoxisana ngayo. Eyokuqala ke yiyo lena ethi lizobuya lelizwe. Ake siyibone baba bese siyabuya sizoxoxa ngayo. Ngiyabonga. Lizobuya namhlanje na. Lona lizobuya namhlanje nabo Woya lale mama Woya lale mama Woya lale mama Wababo Kiti lona lizobuya namhlanje nabo Lona lizobuya namhlanje nabo lizobuya baba uMadlokovu leli culo lizobuya lelizwe linomuzwa wokusonga ukuthi lizobuya lelizwe kithi siyama Africa siyalifuna impela ngoba phela sacindezelwa kakhulu 300 years isikhathi sithe kakhulu umuntu omnyama elokhu acindezelwa siboshwa sishawa okhokho bethu nomkhulu bethu nogogo bethu baba igqila zabelungu isikhathi eside kwase kuyangifikela mina ukuthi ngithi hayi cha in my lifetime lizobuya hayi ke siyalibona leli ngoba linomuzwa wokusonga ukuthi hayi lali political kodwa futhi khona ke linye hayi yabona ke leli lithinta wonke umuntu manje ke ladlala nje endaweni ake khongasuka umphathi ake silibone istimela samsasezola Mama kwa manane wamambele duze usekoli mama ezola istimela samsasezola wambeke sifuke we mama Tambolam le Kentucky, Samrela Sami, Samrela Samsela, Tutu Sami, Sochiga Madireni, our mama. Welcome to baby. Hayi cha usasabusha kuleya video ngiyabona impela nephemya isamile awu yabona lapha ngiyathanda base kuthiwa thambo lami leKentucky awu yezwa na ukuthi hayi cha lo muntu oyibhala le ngoma wayesemathandweni osemathandweni ngalezi ekhaya hey bo hey acha kokubi impela hey osisi babe sididile
Nandidekile. Hayi cha imnandi le ngoma nami nje ngazalwa ngesikhathi I think ayisiphumile kodwa nami njoba ngimngaka nje angisili 2000 kodwa ngicishe ngifike kuba yi2000 nami ngisalidlala nginalo kwi playlist yami ngendlela nje elimndandi ngayo. Mangabe siqhubekela phambili nje baba Madlokovu njengeciko ke selimkantshubomvu usebenzile kakhulu nezinhlaka ezahlukahlukene kuhulumeni. Ingabe mhlawumbe ucabanga ukuthi uhulumeni wenza okwanele yini ukufukula amaciko nokwagqugquzela ukuthi akhiqize ulozolo imisebenzi esezingeni eliphezulu nokuthi futhi kwazi kuyiphilisa? Hayi cha impela lo uhulumeni wethu usiphoxile. Eish Njengamaciko uyazi ukuthi kwakukhona icultural desk ye-ANC eLusaka. Kwakwaziwa ukuthi amaciko iwona azokhula ilizwe. Oliver Tambo in 1979 wathi there are two things ezokhulisa South Africa, the AK-47 kanye namaciko. Kodwa kuthema sesikhululekile eSouth Africa abaholi bethu bakhohlwa amaciko ukuthi akhona. Kangangokuthi uma umuntu kuthiwa uyafakwa abo Minister of Arts and Culture uyacabanga ukuthi uyademotwa. Ngoba ngathi into enganamsebenzi walutho. Forgetting ukuthi eAmerica iGDP yakhona more than 50% iproduced umculo ama-play Broadway nama-movie Hollywood. South Africa, you know, has got much more than America in terms of talent. Kodwa asisekelwa ngalutho South Africa. Yebo. Uma ke ama-artists engasekelwa ngalutho abantu abahlala emkhukhwini bona beyini ke bona abangazi ukuthi lizoba khona iplate lokudla phezulu kwetafula namhlanje ebusuku. You know ngihlala ngihamba la emgwaqweni ngibona obaba nomama bemile befuna imisebenzi. How do you explain ukuthi in a free South Africa more than 60% of abantu ba unemployed? They are living below poverty line. Yazi baba mangabe ukhuluma indaba yamaciko naphesheya kwezilwandle ngiyakhumbula umama letambuli naye wayehlezi isikhathi eside phesheya wathi mayibuya ngikhumbula nje icula likhiphe lithi not yet uhuru. Not yet uhuru. Lalichaza khona ukuthi awu besithi thina sekuyakhululeka kanti masibuya la sisafica kanti isimo sisasenje. Yebo. Sisahlala emkhukhwini. Likhona futhi elinye ke baba iculo sulikhiphile nje manje icocela imnandi nalo elingathi lisalwa yona lempile yokuthi ena ufuna ukubona uyibona umela abantu abamnyama. Impela iculo elisha namhlanje silirelease namhlanje njoba ku June 16 nje kuyilona langa ekwaziwa ngalo ukuthi umbonge Ngema kufanele kube khona into ayenzayo ifake yona iSarafina khona into efuneka ayikhulume ngo June 16 lithi thina abantu abamnyama sifuna umholi omusha sifuna omunye uWinnie Mandela namhlanje sifuna omunye Steve Biko sifuna omunye uChris Hani ngoba kulaba holi abakhona hayi angiboni kahle. And nentsha ke njengoba nje kuusuku lwentsha namhlanje ku June 16 nentsha kade besha babukeli lapha amabesend imlayezo yabo ngo WhatsApp besithumelela besho ukuthi bona balibungazi lolu suku ngoba kwasayona ntshe leyo kumele ngabe ibonga lentsha ka 1976 ngendlela ephila ngayo njengamanje ayitshengisa ukuthi iyabonga iappreciate ngoba icula edakamizweni kunjeya nohulumeni akakhathali. Ingane zethu namhlanje sekuyibona abantu abathengisa ama drugs. Ibona abathunywa ukuthi bothengisa idakamizwa emgwaqweni. It's a shame. It's a shame. Ukuthi icrime ingaka eSouth Africa and asiboni umnyango wamaphoyisa ukuthi uyayisukumela leyo nto yokulwisa icrime. Ingane zethu ingane nje imikhula namhlanje siyucabanga ukuthi Nkosi yami ingabe izoba yisiphi isigebengu. Yebo. Ngadi nene usiyenkomo sibonge kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje ekhaya Jikelele siyathobeka into esenza ukuthi sithobeke kakhulu imisebenzi yakho emihle uyenzile sethembe ukuthi uzoqhubeka ukhiqize imidlalo nemiculo eyulozolo egqugquzela abantu futhi ikhumbuza ukuthi iningizimu Afrika iphumaphi. Siyabonga kakhulu baba ukuthi ube nathi namhlanje sikufisela konke nje okuhle mangabe siyaphambili. Ngiyabonga. Siyabonga ba. Hayi ke mbukeli lobe kuba Madlokovu umbonge Ngema ebesixoxisana naye la ekhaya Jikelele. Mbukeli ke hayi njengamanje ake ngisiyophuza amanzi. Sizobuya ke emva komzuzwana ungayindawo ekhaya Jikelele. Lizobuya namhlanje. Lizobuya namhlanje. Yebo mama. Aw
yaze yayimnandi ingxoxo yami ngaba nayo nobaba Madlokovu. Uyabona nje nami njengomuntu ngingasho nje ngithi uyabona leya interview kwakuyenye ama-interviews amakhulu esengake ngawenza. Njengoba nje kade ngiyibuka nje ngibuyisela uhlevane ngoba ngiyakhumbula ukuthi umuzwa wami ngalesa sikhathi wawunjani. Ngingeve ngijabulile naye ngeve ejabulile. Esixoxa nje wasishiya sonke la studio nje sihleka kumnandi kunje yaya sithobeka kakhulu nami ngithobeka kakhulu ukuthi ngake ngahlala phansi naye ngaxoxisana naye. Anikholwa ngenene ukuthi ebelapha kule tafile kanye kwesisitulo ngenene mbukela inhliziyo zethu zixhelekile kanti ke napha kumakhasi onxibelelwana bathe baphefumla bathi into bana bakwazi uthula ngalo eliqala utata uMbongeni. Sizawufunda ke mbukeli aba bathe babhala pha kwiqonga lika X into bana bona bephefumle besithini ngeliqala. uThembi Nkosi Albert Njeya uyathi into bana condolences to his family and friends. May so rest in eternal peace to him. In our vernacular language, which is isiZulu, siyasho sithi ziyolala inswiza, ziyosala izibongo. Dlokovu uyibekile induku. Ake sizwe ke omunye ukuthi uPaul wathini ke yena. uBongs yena uthi may his soul rest in peace. He's played his part in the development of arts and music. May his family take comfort from the Lord. uPaul noTsamaya Avenue uthini ke Kholosa? uTsamaya Avenue uye wahlomla wabhala esithi into bana Tata Umbongeni Ngema is actually a hero. He turned his 5 minutes into a lifetime opportunity through the movie Sarafina. Those we see on TV show I Blew It, I should learn from him that any opportunity can be a lifetime achievement if you keep calm. Go well, son of the soil. Keneni zinqe zakhe mbukeli uzibethe zavakala. Chunqeme sijonge abathe babhali besithini. Ayike mbukeli ngathi ke siwabamba lapho ke ukuphawula kwabasebenzisi baka x.com abekhona laphayana besho ke nabo ukuthi hawu sengathi ke ngalala ngokuthula impela kuyibekile induku ebandla mikhulu imisebenzi ayenzile. Ngenene mikhulu mbukeli sisahlabela mgama ke singena kwesinye isiqendu sethu ubusazi na. Ubusazi na ukuba sele kudlule unyaka sukela oko kwaqhambuka itanki yesigadla eBoksburg eyadala umonakalo yasuba nemiphefumlo emininzi. Uvuyokazi Kafile usenzelele ngxelo ilandelayo. Ubusazi na ukuba sele kudlule unyaka okokwaqhushumba itanki kwasweleka inkitha yabantu eBoksburg ngobusuku bangaphambi kweKrismesi. Oluqhushumbo lusube ubomi babantu abangama41 kuquka nabasebenzi bezempilo abali12 kwisibhedlela iTambo Memorial. Umlilo waqhambuka kulontlekele watshisa waqhuqisa amakhaya kufutshane kwaye wonakalisa kanobomi indawo zesibhedlele saseTambo Memorial. Izilonda zomphefumlo kwintsapho zisachicha kwaye intsapho zamaxhoba zithi kunzima ukubhiyozela elixesha leziyunguma kunye neKrismesi ngokuba oku kusisikhumbuzo esirharha sokuphulukana nabo bakwincami yentliziyo zabo. A video that went viral of my nephew, and this is where we saw that he was badly injured and he was asking people for help, and there was a guy that told him to get himself to hospital, and he said, but sir, I'm in pain. So I don't know what happened after that. It's been a hectic last 2-3 days for me, for the family. It's a huge loss. I'm just left with my daughter. Umqhubi wesisigadla oneminyaka ngama32 ubudala wabanjwa watyawe kwityala lokubulala ngokungenanjongo kodwa wakhululwa emva koko lazityala larhoxiswa ngenxa yobungqina obungaphelelanga. Oh, it's totally broken us, all of us. The family is divided. My son's taking it so bad, both of them. It's not easy, but we have to carry on, take it one day at a time. I spoke to them and asked them, give me strength, and that I want to know what's going on. And then they gave me to say, okay, Mom, go on. Don't worry about us. We're happy on our place better than on earth.
Abasebenzi abali-12 besibhedlele iTambo Memorial ababhubhe kwesi sehlo kunyaka ophelileyo bakhunjulwe ekuqaleni kwale nyanga. Well, we'll try to celebrate Christmas. It won't be normal. Of course, it can never be normal because you always remember, what happened on that day. It's painful, but nothing you can do. There is a thing that is beyond your control. Ukanti ke intsapho zithi urhoxiswa kwetyala kumqhubi wesigadla baphange ubulungisa. Mbukelisi bamba lapho ke izindaba ebesiniphathele zona namhlanje lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke sihlanganyele kanye nathi. Khumbulani ukuthi sikhona ku SABC Plus download i-app uzokwazi ukuthi ukwazi ukusibuka noma ngabe ukuphi. Siyabuya ke kusasa ngesikhathi esifanayo. Injalo kanye sibambe ngasibini imbukeli ngokuba uvuke nathi de ibe ngilomzuzu wokugqibela. Sisathi ngxeka lokhu sithi tutwini kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo ingakumbi kaloku kusapho lwakhe utata Ungema sithi anga umoya wakhe ungaphumla ngoxolo aqhubeke enkenteza ezinhlizweni zethu nasezindlebeni zethu ngomculo wakhe obenandisa ingcambu zenhliziyo zethu sinishiya nomculo wakhe ukuze silikhumbule eliqala budede bumnyama kuvela ukhanya Chosi.